Sanibona bonke ke abalandeli bekhasi lethu iKhaya TV. Njengoba sike sachaza ke la ngesimo salapha ekhaya kwaXulu. Isimo esingesihle ngendlela emangalisayo. Ngoba njengoba sibala nje ukuthi ke kube nomlilo ofike wadlula nomphefumulo wagogo umama walalela ekhaya. Kwahamba yonke into ishile kwaphela. So sizocela ukuthi ke uma kukhona othintekayo onenembeza nje ukuthi afise ukuphosa esivivaneni, kukhona inamba ezovela khona la ezantsi ekuyiyona namba enizokwazi ukuxhumana nayo for ukuthi umuntu ofuna ukuphosa esivivaneni iyona enizokwazi ukuthi nilekelele ngayo kubona bonke abafisa ukulula isandla besilulela kulomndeni, ngoba impela umama uye wathulela khona la waqedwa yiwona umlilo oyidle wayiqeda indlu kuphele yonke into, akukho lutho olukhona, fanele iqalwe phansi kubuye ishelter ibe khona. Makukhona abanamandla okuphosa lokho ukuthi kuyakheka ishelter, impahla uma ID nazo zonke izinto ziye zaphela zidliwa yilomlilo. Sisho njalo ukuthi ke silula isandla ukuthi ke wonke umuntu ofisa ukulula isandla kule namba ezoqhamukala ngezantsi iyona namba nizokwazi ukuxhumana nayo, nikwazi ukuthi ke nixhumane nawo bonke abantu efanele nikwazi ukuthi nikelele kubona. Siyabonga kakhulu kuleyo ndawo nisazonikela. Ayisalute.